Khetha izinkulumo zakho ezine-value, ungahambi uyikhuluma noma ikuphi, futhi ungayikhulumi ungazange uze ubuze noma ucelwe, ngoba ziyolenda ey'ndlebeni ey'rongi bese uzibona sengathi uyabheda noma uze ungazithembi, kanti cha, akuyona i-target market yakho le. Inkulumo zakho ezine-value nje, keep them to yourself or share them with like-minded people or share them when you are invited to share. Kangake nje mina ngikhuluma izinto that are out of this world, that are coming up with a mutation, but only to find out ukuthi siyaxabana nalabo bantu engisuke nginabo long time ago, kanti ngikhuluma nabantu abarong. Ngalesi sikhathi ngibingele no changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Akusithina sonke esizovuka kule lifetime. Kunabantu engeke beze bevuke kule lifetime ngenxa yekarma yabo. Abanye asazi nanokuthi bogcina bevukile yini, asazi. Phela is not a must. Spiritual awakening akuyona must. Into i-will there. It's a will. We are choose. Yabo? We are choose ukuthi uyavuma yini noma cha uvuma. Uba ignorant. So you'll always suffer ma bruises of your ignorance. So ke nangihlezi ema-groupini, in the group settings nje, ngizozithola ngeke size sihlukane nalowo group setting sisazwana, ngoba bazongiphikisa. Uthothi uyedwa obona ngale ndlela engibona ngayo, bonke babona ngale ndlela yabo, and le ndlela yabo le angifuni ukuthi bengishintshe ngibone ngayo, ngoba I have a strong nudge and a gut feeling yokuthi akugona lokho. Nginalento ekuthiwa i-inner truth, ngiyazi ukuthi akugona lokho, lento abayishoyo akuyona. So xabana, kanti ngishare nabantu abaronke. I-wisdom ebalulekile ayifuni uhambe uyikhuluma nje. Yabona kumnandi ke la ku-social media ngoba awumemi